kwezinye izinto uyayubona ukuthi hey lo muntu noma umbuka ku TV ubona ukuthi ayiphumelele yena kodwa uyahlabelela yena yebo yabo Yes. kodwa mina ngenza ukungcono kunalento ayenza Sure. kukhona ukuthi ukhanyise yabona and uma ukhanyisa izinto zakho futhi ziyakhanya naba befundisa abadala sibukele kubo phambi kwabo ababengcwaba izingane beyoshumayela bayingcwabele khona lapho Eish. babethatha malini. Greetings bafowethu, welcome like higher kwa Gifted Media igama ngigift Mabunda. You know I'm always booming with the boom content. If I'm not your favorite one, make sure you make me your favorite one because I'm always here with you. Bafowethu, thank you so much for your support and also keep on supporting us. We are almost in 2,000 subscribers. Make sure you subscribe. We are going there and will arrive to 2,000 subscribers, and we appreciate those who already subscribed. Bafethu, we are always booming with the boom content. Angihlalanga ngedwa, but I make sure ukuthi next to me, I always with somebody with a story to share. Bafethu, allow me to welcome ubaba egameni kaJesu. Amen sir. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Yes. Okhulumayo umvangeli uLA Sithole. Yes. Ophuma ngaphansi kwebandla leAfrican Gospel Church. Umvangeli. Hayi asibonge se. Amen. Kushubile namhlanje sivakashela nabavangeli. Yes. No, awungakwazi ubaba obuya kuphi? Uthe ubuya eAfrican Gospel Church. Yeah, ibandla engaphansi kwa leAfrican Gospel Church. Yes. Ekhaya kusenquthu endaweni yase ngathini yakwavula amehlo. Yes. Enquthu kwavula amehlo sesifikile sesinani khona lapho. Amen. Yes, baba uJobe konje mina ngikwazi ngelika Jobe. Lelo solukhuluma ngilazi. No, isithakazelo. Oh, isithakazelo uJobe. Angithi isibongo sami uSithole. uSithole, okay? And then ke abakwasithola abakwaJobe. Oh. Yes, so mina ke ngibe nenhlahla ukuthi ngivelwe igama lami libe uJobe. Yes. No, it makes sense now, Mr. Jobe. But I know ukuthi usiphathele, but just for background ukhule kanjani? Just a short summary. All right, ukukhula kwami ngikhule ngaphansi ngithe nje ngizalwa. Yes. Ngizalelwe kubantu abakholwayo. Yes. Ubaba ube umfundisi, umama umfundisi. Yes. Ukukhula kwethu sikhule ngosonto skole. Ekhaya sisonta nje. Nama night prayers wahamba yabo. Yonke leyo nto yabona uma ngabe uyingane ekhula ekhaya ekhuliswa ngento. Mina from ngizalwa ngivula amehlo. Ngizwe ngevangeli. Yes. Ayikho enye into engiyaziyo ngaphandle kwevangeli. Yes. No, Baba Jobe kuyabukeka ukuthi from ebuncaneni bakho ziningi izinto oyifacile. Ngiyacabanga zikunethile emvangeli endleleni. Kakhulu. Take us to that. Kakhulu. Ngangaphuthuma nje ngenxa yesikhathi okubaleka kakhulu. Ngikhumbula ukuthi ngizoshada. Yes. Noma sengithathela phezulu. Kodwa nje ngenxa yesikhathi ngifuna ukuhlala kulama point abalekile kakhulu. Yes. Ngiqale ngarecorda ialbum yami yokuqala iHighway ngo2004. Okay. Yangisebenzela ke kodwa ke futhi sasadayisa ama cassette. Yes, ngiza la eGoli ngigibela ama taxi ngiyodayisa so ngakwazi ukuthenga imoto yokuqala ngazabalaza. Yahamba indlela kwaze kwafika lapho ukuthi khona ngishade ngizoshadelwa. Ukushada kwami ke kube nzima ikhona engize ngakho kakhulu lapho. Okay. Ngoba ngihlangabezane nezimo ezinzima mase ngithatha leso step. Okay. Kanti kade ngisahamba nje ngingakacabangi nje lutho ngomshado nani izinto zami behamba nje kahle. Yes. Nezilingo bezikhona kodwa hayi ezingaphezulu kwamandla njengoba leshe iBhayibheli ukuthi akekho umuntu olinga ngaphezulu kwamandla akhe. So ke ngicabanga ukuthi it was 2015. Okay. 18 September ngila Esprit. Imoto kade ngisebenza ngayo ebilayishe yonke nje isound instrument. Keyboard, amp, generator, speaker, yonke into, microphone, even namasudu ngoba ngangibuya emvuselelweni ebise Limpopo. Okay. eGroblersdal. Yes.
so ke yahamba yonke leyo nto nemoto phakathi khona la isibhedlela eSpruit. So ke ngaqala ke manje ukubona ukuthi uma ngabe kukhona uNkulunkulu igxatha lithathayo noSathane uthathela lakhe igxatho. Yes. Okusho ukuthi uma ngabe uya empumelelweni noSathane uyafuna ukuvala ukuthi ungafiki lapho uNkulunkulu asevule ekhona. Kodwa ke siyazi ukuthi uNkulunkulu mayesevulile akekho umuntu ongavala. Yes. Right ke ukulahleka kwazo ke ngizoshada njalo ngoDecember 24 ngizoshada. Lento yenzeka ngoSeptember. Yes. Lama ke ikhanda manje ngangazi ukuthi ngizokwenza njani. Sure. Ngilobolile ngiqedile but sesihlele yonke into. Kufanele kube nama ring la kufanele kube nomshado o serious. Uyawazi umshado wabazali bami. Eish. White wedding nje makhulunywa ngawe yazi kufanele kube nokudla kufanele kuhlatshwe inkomo nani. Izinto zokusebenza zalahleka zonke. Sure. Ngenhlahla ubaba wami besekhona. Wavela wathenga ivan kunevan alithengayo imaster. Ilona ke ngalithatha ngazama nakubafowethu labe engisebenza nabo engicula nabo bangizama ngesoundanyana ngaqala ke manje ukuphembela ukuthi uthi ufika angifuni ukupostpone ukuthi umshado ngodlulise ngithi ongcona ube ngonyaka ozayo. Yes. No ngoba nginesibindi kuNkulunkulu engimkholwayo ukuthi uyenza kwenzeke. Yes. And ikwenzeka futhi ngaqala ngazabalaza ngaleli van kwahlangana awama fridge yonke into inkomo zahlangana wahamba kahle umshado. Nabanye abafika emshadweni wami babefuna ukuzobona ukuthi lo muntu njengoba evelelwe ilento kanti futhi umuntu ozamayo yabo ukubamba lapha ngizoqinisa njoba ngelanga ngizoqinisa kubantu abazamayo amahasli ukuthi awame kuNkulunkulu ngoba ikhona ukuthi uma ngabe uzozama umsebenzi eceleni faka noNkulunkulu phakathi. Yes. Uzosizakala lapho ngoba uma ngabe uNkulunkulu engekho lapho mhlawumbe ezinye izinto zakho ngeke kwazi ukuphumelela. Yes. Nami mhlawumbe ngasiza ukuthi inkani yami kwaJesu. Sure. Nanokuthi mase ngibekile ukuthi kufanele ngifike lapha noma kanjani ngenxa kaJesu fanele ngifike ngoba ngilwela nanokuthi uSathane abe yifailure kimi angajabuli singajabuli isitha sami ngenxa yokuthi ngikhonza uThixo ophilayo. Yes. So manje uJesu uzohlekwa ngokuthi hawu akubanga umshado uphelile imoto ilahlekile akubanga kusaqhutshekwa upostponeile lo muntu wathi mhlawumbe uDecember ozayo ngangilwela into efana naleyo ukuthi angiyithandi yenzeke. Kunento engifuna ukuyithola umshado wenzekile ngalelo langa ngaleyo date exactly. Yes. Wenzeka futhi wahamba kahle. Okay. Yes. Then after one. Oh yes, after umshado. Hayi ke mase kudlula umshado ke izinto ke hayi zaqala ke manje zabuyela straight esimeni. Yes. Sekukhona ke nomsizi phela. Okay. Empilweni yami uyabona futhi into eyangisiza kakhulu ukuya entabeni. Intaba inamandla kakhulu. Yes. Yeah. Yesu ungathandaza endlini uyivalele endlini ukhuleke but uma uzokhuphukela phezulu entabeni kunamandla atholakala lapha abantu abangawazi afihlakele. Sure. Ushintsha ngisho iatmosphere if uya ngokwethembe kaNkulunkulu uthwehla wehle nezinto zakho. Yes. So I think maybe ngifuna at least siveze kakhulu ama challenges because ngiyacabanga azobasiza abantu abasha. Yes. Owahlangabezana nawo especially esikhathini somshado. La ushadela khona ushadela emakhaya noma ushadela la eGoli? Ngishadela eNquthu emakhaya. Yes. Kufanele kubhukhwe amahholo. Kufanele abantu badle uyazi. Yes. Nathi kufanele sibe nomshado obonakalayo phela singahlekwa abantu. Yes. Ngoba into esibalekelayo ukuthi njoba sikholwa asiveze futhi noJesu wethu esiphilela. Yes. Esenzela futhi izinto ezinhle. Yes. Uyabona? Yes. Ngathiwa nje bese patanisa yabo bengamanga ngishiya itende ngomshado yabo ibhlungu kakhulu le nto leyo ngangilwela leyo nto njengaleyo ukuthi angifuni ukuthi igama lami or igama lika Jesu libukeleke phansi. Yes. So isikhathi somshado ilo kwabanzima emshadweni ngelanga lomshado noma emshadweni
ngosuku lomshado ngesuku lomshado no akubanga nzima azange benzima yonke into yaflow yabalula okay yonke into yabalula kakhulukazi kubazalwane ngifuna ukusho lokho ukuthi abazalwane bayakwazi ukuthi uma usesimeni esinzima bayakwazi ukukusupport yes njengami nje bangisupport abanye ngoba ezinye izinto zayifika nabo okufana na ugcine mhlawumbe ungasakuthengi ukudla okay okunye ukudla let's say njengama drinks kanje ubona ukuthi sebefika nama 6 pack ama 2 liter lawo yabo uyabona ukuthi kuyamayinazeka lapho kwezinye izinto ukuthi awuseze ukuthenga ngoba sekukhona abanye bafaka imali ukuthi mhlawumbe hamba othenga umbhede ngoba into ebalekile ngomshado umbhede mawungekho umbhede akusiyo umshado lo sure uyabona yes. manje mawungenayo imali ke yokuthenga lo mbhede loyo kuyoba njani umakoti uyofike lapha uyayibona izinto ezinjalo yes Baba Jobe before umshado kune album othi uyikhiphile yes yaphelela phi album i-album iyona ingisebenzele ngoba bengithi ngidayisa ama CD nama DVD yes emgwaqeni okay that is why bengifuna ukuyifaka nale yama artist ukuthi ama artist lawa azizamelayo ayahlukumezeka okay ngifuna sihlale lapho kakhulu ayahlukumezeka kakhulu kangangokuthi angisho ukuthini but kwezinye izinto uyayibona ukuthi hey lo muntu noma umbuka ku TV ubona ukuthi ayiphumelele yena kodwa uyahlabelela yena yebo yabo yes kodwa mina ngenza okungcono kunalento ayenza sure yabo uthola ukuthi uhulumeni naye ayikho into ayinakekela njengokuthi mhlawumbe makukhona ama artist endawo ukuthi makunomcimbi ngiyalinganisa let's say enquthu ngilinganisa ngasekhaya kulandwa abantu le bekhona abantu bendawo uyabona kanti lo muntu olandwa le kude uzonikezwa imali kanti ukhona umuntu oculayo wakhona la elocal sure islimazile kakhulu leyo nto ngoba izinto zethu ngabe zaflowa ukuba basicabangela sure abasicabangeli ukuthi ungazothatha umuntu le umnikeze o50,000 uyeke umuntu owondlayo owondla uyise owondla abazali bakhe onezingane onomkosikazi khona la oculayo ayekwe lo seduze kulanda umuntu le sure uma ubhekile isizathu sokuthi kwenzeke lokho inkinga ekuhulumeni noma ikithi ama artist no ayikho kithi ama artist ikuhulumeni inkinga ngathini ikubaphathi nje ngoba phela laba bantu ababekwa njengama mayor sikhula nabo laba bantu uthola ukuthi nje useyimeya manje kodwa kade ugijima naye emgwaqeni but acabanga uyabona uyazi ukuthi ukhona kodwa uzothatha umuntu osembonayo once umuntu waba negama wavela wena ola osafufusa wena okuzama ukucula noma ukuzama ukwenzani uyacindezelwa bese kuthathwa lo engathi ku TV usethi sure thathwe yena ke kuthiwa ngoba unegama uzobe khona mhlawumbe abantu bazocwala kanti ayika njalo ungathatha nje mhlawumbe 2 ama artist amakhulu and then bese uthatha ama local don't you think ukuthi ama local maybe they are lacking in marketing yes isizathu sokuthi bangagcine but akusiyinkinga akusuhulumeni awucabanga ukuthi maybe marketing ekuma artists lawa akulocal kodwa nalapho ngafakaza ukuthi kuyenzeka kwesinye isikhathi inkinga ibe kithi ukuthi umuntu a record ne kodwa bese engafuni usizo lokuthi afake phela in channels asukume yena adayisa umsebenzi wakhe kuyenzeka uthola ukuthi naye akayidayisi yabona kanti uma ngabe usukhiphile umsebenzi na umsebenzi okhona ngena ke phela lapho fanele ungene khona uthole nolwazi nabantu abaziyo abazokufaka ukuthi hayi awuyendaweni so bafike balalela album yakho mhlawumbe uzokufaka eradio nethize ngoba into ebalekile kakhulu ama radio stations it's very important ukuthi uzwakale kuthiwa khona umuntu othile yabo ama radio ucaunti ayasiyenza isiqiniseko noma ayanakekela ukuthi ama artist adlale lapha noma iliphi artist awakunakekeli lapho kodwa nje ke because angeke sibaphonsele kuma radio yes if ama radio station sithi angeke akakwenzi lokho
but angikho sure ukuthi mawusufikile ulethe into yakhe eqondile ama red anganqaba ukuthi ayidlale lonto ngaphandle into yakho mangabe ingacacile Laxolisa ukusho lokho kodwa into yakho nje mawuzazi indaba zakho ufika nayo into beyifaka beyilalela ageje ukuthi bangathatha ukuthi lo msebenzi unamandla asilikhuluma iqiniso angeke bayifune ibribe abanye bayifuna angithi ngizama ukuthola angithi uthi inkinga ekuma artist yes I want to get so azokhona ukusizeka ama artist Yeah. yes singawayisi ku radio sithi bayayifuna ibribe bayithola phi ibribe bangasebenzi nanso ke problem because uyayuzwe nalapha kuthiwa kukhona ukuthi ukhanyisa yabona and uma ukhanyisa izinto zakho futhi ziyakhanya let's say ufika nealbum enje ufika uxoxa nabo ngineshoyo ukuthi mangaba khona noma something ongathi cha mina ngicela ningidlalele kodwa ngiphethe nawo drink bazokusebenza so ukuthi wena uyithathaphi abangene lapho kodwa mayisivele bayithatha ukhe waba sesimeni sokuthi ugcino uyithole ubribe ku radio noma anywhere ku platforms no mina ngaze ngibribe and angithandi futhi ibribe ngoba nasezulwini naseBhayibhelini ayikuvumeli uma ngaba nomuntu obukele uthi mina mfo ngakuthatha ngikubeke ku one gospel ngifuna ubribe usho ukuthi ungayinqaba angeke ngiyinqabe but ngake ngiyibhekisise kahle ukuthi iza kanjani phela kukhona ukuthi umuntu uthothi uyakusiza vele ukhona kuwo lama channel yes uyabona yeah but mayisefuna ibribe ke sixoxe ngenye indlela ukuthi balalela abazalwane umfundisi ngathi ufuna uvumbe ibribe ukuthi right ibribe angivumi ngivumi ibribe angithathe ibribe uthi chubeka mfundisi uthi bozenza njani hayi nangu umuntu uphakathi kuma TV ngempela ngakusiza ukuthi uyithole mara ufuna idrink ungamthelela udrink angeke angeke oyahala mfundisi angeke angibribe mara mfundisi ucale kahle nje angibribe hayi uyazi bengifuna ukuthini mina yeah ngifuna ukuthi kuyenzeka ukuthi uthole ukuthi khona umuntu olapha impela kuma channel akhona yeah kodwa phela fanele kube khona indlela enenza ngayo yabona yes not ukukhokha into eyisona kakhulu ilokho ukuthi yabona nje imali masikhipha ngabe sithi ubambe la ungenzela ukuthi uso wrong ke lapha okay so wrong but mayiclear ukuthi kufuneka i2000 rand ukuze uzokwenza ukuthi ungayikhipha kodwa iclear not le Cocoba Road asithi so mfundisi unayo license angithi akusi bribe le mfundisi unayo license kunayo now wenze license azange uyikhiphe le kuthiwa ibribe no angikhiphanga uma uyofaka ilicense ayeyama ngikhipha ukuthi ngidrive nje ngiqale ngadriver kakhulu then before wenze license ngingenayo nami nginayo license kodwa ngiyaconfessa nginayo license kodwa uyakhokha emaphoyiseni no angikhuluma amaphoyisa ngikhuluma phakathi phakathi ukuthi awuyikhiphanga le hayi angikhiphanga leyo ukuthi ngicela ukuthi ngilokhoze ngithole license ekhaya no ngangena nje kahle mina emapalini la eMiddelburg liya lalibalele nje la ngena nje kahle ngayiphasa uyifanela nami ngiyamfundisi no kuyazwakala mfundisi I think maybe we just need to be fair with ama artists local ukuthi they tried some of them but kunenkinga abahlangabezana nazo kunabantu abangathola ama connection because ngiyabelieve kulama platforms okhuluma ngawo ungayisend email believe me they won't answer you some of them kunama radio station engwaziyo I even know some of other people I remember last I wanted to publish my poem but angikhona ukuyipublish poem because umfundisi lo obeke kufanele engifake lapha which is working there azange angifake because of certain ukuthi maybe angazi kangakho and guess what why ufaka umuntu engimaziyo who's closer to me ukuthi futhi lo muntu bekazo yenza something like interview why umfaka lo mfundisi lo but me
azange ngifake. So ngiyacabanga ukuthi no, it's not only ama-artist. Yes, ama-artist angaba aleka ku-marketing, but nawo futhi kunala afike echayise khona. Yabo. Yes, but anyway, ongayi-advisor ama-artist. Ama-artist nje mina umyalezo wami engawudlulisa ukuthi akakasukume nawo ayeke ukuba amavila. Okay. Yabona. Ama-radio stations asiyifikeleni thina kuwona. Abanye bethu abafana nami njoba bengaveli ubabona bengaveli ku-TV. Yes. Inxa ye-bribe ukuthi aba-bribe. Okay. Mina nje ube ngiyabribe ngabe ngikude kabi. Sure. Uyayizwa? Ngabe ngikude. Abanye balapha nje ngenxa yawo ama-bribe. Ngikubuzile mfundisi ngithi awukazi ube kusimo sokuthi bathi ngena wasaba ukubribe. Bake basho ukuthi angingene ngebribe angangavuma. Okay. Anqaba. Into enza ukuthi unqabe yini? No into phela engikhule ngayo. Uyabona ibribe isona. Eish. Ibribe phela isona ngoba le mali ayisezukufika kubaphathi. Izodliwa yilo muntu. Eish. So mvangelo uyacabanga ukuthi ibribe yenza ukuthi abantu abaningi bangaphumeleli. Yes. Ikoma artist noma kini la ekushumayeleni nakhona still it's ibribe iyasebenza. Still nakhona phela ekushumayeleni iyasebenza ibribe. Angithi manje ivangeli usuthi uyoshumayela uthi imali engaka. Kodwa uhambisa indaba yaKaThixo. Eish. So do you think ukuthi ukubhadalwa kuyinkinga? Uma ushumayela. Hayi mawuzoshumayela sikho isidingo sokubhadala. Abakufakela ipetrol phela imoto ayihambi ngamanzi. Abafake just epetrol not ukuthi ngikhokhisa ukuthi ngizoshumayela. Hayi. No, angithi lo muntu uthi nginezingane endlini, nginemuzi, nginomama kufanele ngimnakekele. So uma uthola ukuthi angisebenzi nokusebenza ngithembele khona la ekushumayeleni. Ucabanga ukuthi leyo nto i-right uma ezokutshela no mfundisi ngicela unginike u-5,000 or 10,000 because nakho nginesimo endlini. Akukho right. Alihambi phela ivangeli kanjalo ngokuthi ucabangela isimo sakho. Angilithi iBhayibheli nina hambani konke nokufica le phambili. Yes. Okwena ukubekiwe kusendleleni. Uyabona. Naba befundisa abadala esibukele kubo phambi kwabo ababengcwaba izingane beyoshumayela bayingcwabele khona lapho. Eish. Babethatha malini. Eish. Sekwela manje nje leli ivangeli esilibuka manje. Sikhule thina ngale ivangeli. Leli ivangeli lokuthi ozoshumayela ngizonginika u30,000. Sekuyileli la manje ke vele angiliphiki likhona elabo. Eish. So umfundisi uma umfundisi engathi okay anginayo imali epetrol mara ngiyakudinga ukuthi uzoshumayela. But imali epetrol anginayo. Kungaya ngami mina ngihamba noma kuphi. Anguthola upetrol. Okay. Shumayele mina ngibheka nje unkosikazi wami ukuthi kuthiwa ngifike endaweni ethile ngizocula ngoba ngishumayela nango music. So okay. Ngishumayela nango music. So sorry. Uma ngike ngabheka yena ukuthi akukho nonakho lapho ngifaka upetrol ngendaweni ethile. So umfundisi uyasebenza? Ngiyayisebenza. Okay. Nge-sound. Wangizokhuluma nge-sound. So ngidayisa estradweni emadolobheni mina ngiba ngumsindo. Okay. Imoto esuka ilayiship ikhaphezulu. Yabo. Okay. Ngithukwe ngapha nangapha kanti mina ngiyazi ukuthi ingane zami fanele lale edlile. Okay. Yabona. Amaphoyisa eze afika mhlawumbe isound ayibophe. Akayibopha la ezansi ayithatha isound ethu sicula lapha. Yabona. But thina sisebenzela imndeni yethu ngalento. Bona bayasebenza bayahola but abasicabangeli ukuthi thina kahle kahle angeke siqashiwe ndawo. Niyacula bese kuba namasenta abawafakayo. No siyacula thina sidayisela abantu ama CD ama USB yes. Okay. Zingaki ingoma sonazo mfundisi? Ngina album awu2. Kusho ukuthi album nga1 na 10. Sure. Ngina 20 songs. Entsha lena ke engizoyikhipha nje next week. Next week ngengaki? Ngicabanga ukuthi kuzoba Tuesday angazi ukuthi date yakho nithini. Yeah. No mfundisi sesivala singawathola kanjani lawo ama-album uma bewafuna? Uma bewafuna ikhona la inamba yakho. Ikhona la inamba yami. Yes. So
na ku Facebook ngiyatholakala ngubani? uLungisani Jobe, Okay. na ku TikTok ngikhona, Okay. na ku Instagram ngikhona. Okay. Yes, Bangakuthola ngobani? bangithola nje mawuthi nje Lungisani Jobe. Lungisani Jobe. sithole. Okay. Yes. No, I think maybe abawafunayo bangakucontacta. Abafuna bangicontact. And mawufuna ukungena lapha udownload ungadownload Okay, ku Spotify ngulungisane Jobe. Lungisani Jobe. Okay. Bafethu nangu ubaba uJobe, mina ngimbiza ngoJobe, umvangela uJobe. Le ndoda le ngiyayazi noma yona ingangazi. I remember one of the good days mfundisi uke wangithwala eJozi sisemvuselelweni kaSibiya lo sowashona. Awusakhumbuli? Yeah, ayisengikubona. Lapha sasikuzulu, Kuzulu. umpostoli uZulu eJozi straight. Kuphi nendawo? Kwakumpostoli uapostoli uZulu hostile lapha. Yes. Yes, lapha ngase behoste phakathi eJozi. Yes. Emaflatini. Sasiku night prayer yaphuma kaba half night prayer. Then wena wathi uya ephumula. Wangishiya endaweni I think kwakuse Sluma View. Oh. Awusakhumbuli mfundisi? Iyabuya manje umqondo ngiyakhumbula. Saze sadlula ngaze ngathi no mfundisi angiye endlini ngiyakwenye night prayer kunalapha fanele ngichubeke khona ngiyekwenye night prayer. Usiyabuyisa umqondo sengiyakhumbula. Yes. Sengiyakhumbula. Ilapho ngalibamba khona igama lika Jobe. Yes. Lika Jobe ngalibamba lapho. Yes. No, Uyabona nje kakhulukazi la eJozi. Abafundisi abaningi mawukhuluma ngoJobe nje bayamazi. hayi nami ngazi lika Jobe. Uyabona. Yo. No, mfundisi siyabonga ukuthi ube nathi namhlanje. Yes. And I believe because of time, sinama arrangement, you need to come back again. Yes. And ngiyathemba ukuthi maduzane uzoba nathi futhi. Yeah. Yes. But nevertheless, siyabonga bafethu. Mfundisi uJob uyatholakala ku TikTok, uyatholakala ku Facebook, ku Instagram. Cela simsupporteni, sidownloadeni kuma Spotify, YouTube. Lapho singakhona udownloada khona ku TikTok, simfolloweni and we make sure ukuthi uyakhuphuka. Uthene sound umfundisi unalo ngithi uyaqashisa. Yes, uma nifuna isound umfundisi uyalicashisa. Uma nifuna ukumemezela futhi ama open air uneveni lapha phezulu kweveni uyafaka isound yakho iyatholakala. Nemvuselelo uyatholakala umfundisi. Bafethu asiphindeni futhi sihlanganeni kwelandelayo. Amen.